uTimotheo wokuqala chapter 6 verse 10. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Ngokuba ungagijimi kakhulu. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Cela ukukhuluma ngalokho kumhla ka-19 January ka-2025. Thando lemali impande yakho konke okubi. Ya. So ngamamazwi zonke izinto ezimbi zakhele othandweni lwemali. Thando lwemali impande yakho konke okubi. Funda. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Khuluma nabazalwane namhlanje. Abanye ngokuyifisa abazalwane badukelwa ukukholwa. Bazigwaza ngeminjunju eminingi. Bayifisa imali azalahla ukukholwa. Abona ngathi uJesu uyabambezela. Abona ngathi kuJesu izinto zakhona zihamba kancane. Umzalwane ngoba ungenwe uthando lwemali. Alokho eyifisa nje imali usuku nosuku. Khathalisa nabantu ayefunda nabo usuku nosuku. Babona bedrive imoto ezithile usuku nosuku. Ababone beshada efisa imali usuku nosuku. Agcine bona lento okholwa ayibona iyambambezela. Qaphela mzalwane, ayibona ngathi imisa impilo yakhe. Abona ngathi uJesu akekho fair. Umzalwane njalo athe esuka beyiyeka lento okholwa anikele agcine sebala ukuthi wanikela kangaka nakangaka kodwa uJesu akamenzelanga utho. Agcine sebande ekuthandeni uNkulunkulu ngenxa yokuthi kwangena umoya wemali. Umoya wamadimoni oqashe ngemali wangena enhlizweni yekholwa. Labaleke laphelelwa ukukholwa. Ladukelwa ukukholwa ikholwa. Laqala laphelelwa na ubufakazi ikholwa. Laqala langathanda lokuma phambi kwebandla ngegameni lemali ikholwa. Aqale manje makhuluma ngokulunga kaNkulunkulu. Inxaphi inhliziyo yakhe ithi umbhedo lowo. Ayikho kulonto ukuthi uNkulunkulu ulungile uthembekile. Kanti yena ushukwa umoya angahlambuluki ngawo. Owakhele emalini. Owakhele kusweleni imali. Abona ngathi yonke into umbhedo yonke into ayenzi senze. Ngoba yena ushukwa umoya omaqondana nemali. Awuphinde ufunde ivesi. Verse 10. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Ngoba mama ngenxa yothando kwangena okubi enhlizweni yekholwa. Kanti alinazo inhliziyo embi lenhliziyo eyodwa. Uthando lwemali latshalo okubi enhlizweni yekholwa. Phapha manje bakholwa makuze ezintweni zemali. Ya. Abanye ngokuyifisa badukelwa ngokukholwa. Abanye bayayifisa akufanelanga bazalwane siyifisa. Fa uvela uvume nje mase ungena umoya ukuyifisa uyihlambulukele. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Kuyaduka ukukholwa. Ukukholwa kuyalahleka imali mayifiswa. Abanye ngokuyifisa kwave kwalahleka ukukholwa. Namhlanje akukho kodwa amavesi akhona. Abanye balahlekelwa ukukholwa. Ulokhu empapathile ukukholwa. Endimezwa abakholwa uyabashaya. Athi umsindo. Athi umlilo wamaphepha. Athi nathi safishi. Kwenzeka kuwe. Hayi uthi kwakurongi. Kurongi ukuvutha kwabavuthayo. Wena washayeka. Wena wadukelwa. Wena wafelwa. Wena walahlekelwa. Inkingi kuwe. Aphenduke wena ngaphenduki thina. Akuphenduke wena. Sithando semali. Ulahlekelwe ukukholwa manje uyabanda cwe njengekhala lenja. Ubanda cwe. Lahlekelwe ukukholwa. Noma uyibona enkonzweni uzuyifisa incothe yami yonke. Ulahlekelwe ukukholwa egameni likaJesu. Hallelujah. Funda.
basigwaza ngeminjunju eminingi. Ukuyifisa imali ukuyigwaza ngeminjunju eminingi, ukuzilimaza ngamamazi. Phuma kwilane yokuhlalela yokufisa ukuba rich. Zimbili izinto mawuzixwaye njengekholwa, kuxwaye ukufuna ukuba rich, kuxwaye ukufuna ukuba famous. Mawuxwaye lozo zinto zombili uzoba right. Uxwaye ukufuna ukuba rich, uxwaye ukufuna ukuba famous. Mawufuna ukukhonza uNkulunkulu, mawuba rich makube umusa, angabi into esukelwa uwe. Abaningi abefundisi bethwele nje uthando lwemali, bathatha ibandla lonke balise esigogweni ngoba wonke umuntu othiwa khonza nomfundisi othwele uye esigogweni. Noma ningaba 10,000 lonke niyesigogweni, imega church yonke yesigogweni ngoba ukhonza nomfundisi othwele uphansi kwe-anointing yamadimoni, ngakho uyesigogweni. Mfundisi noma uricho uzoba rich okomzuzwana bese uyokhala ingunaphakade. Phenduka manje, kulula ukuphenduka usaphila. Vuma nje iqiniso, bahambe bonke abantu mebehamba, fanele mabahambe mebehamba ngoba imphefumulo kaNkulunkulu ngeke ungashi uthwele uyise noma munye nje esigogweni uzodlulushe. Yeke indaba zemali musala ukhompyutha ngokuba nezinto eziphathekayo, bazalwane nizolimala. Hey, khuluma ngento engiyaziyo. Uqale njengekholwa, uqala ugembule. Ngalesikhathi ugembula ukukhuza umoya ongcwele, ugembule ngenkalo udesperate, ugembule awungene spirit samadimoni, ugembule uwe kholelwa ukuthi ngiwile, ugembula. Esikhundleni sokuyothenga isuka mase ingena igambling uvela ufika uthenga ivoucher. Uthi uyothenga ukudla ozokudla esitolo uvela ufika ubona ivoucher. Mase ungena uthando lemali ugcina sodinga into embili, ivoucher nedatha. Cabanga ukuthi uzoyandisa ihambe yonke. Gembula usugembule nangefurniture yakho uyidayisa uthenga ivoucher. Kunjalo uthando lwemali. Abantu abagembulayo bazalwane abawini lutho kodwa bagembula baze bayohlwanisa ukufa. Ogembule ngoJanuary kuyoshaya uDisemba ebambile u50 kuphela, hayi uyitshela ukuthi ibambeka ngoba ngaye ngabamba u50. Mase sindisiwe asigembuli, mase sisindisiwe asigembuli. Ngoba uzamela ngangagembula ngikholwa, ngaba desperate, ngalimala, ngixabana noNkulunkulu through gambling. Uma sesikholwa asigembuli. Gambling ayisiyo abazalwane. Gambling uhlelo la Satan lokhu kwandisa imali yakhe ayidedelela abamkhonzayo. Uhlelo le-Illuminati lokukhanda imali ezonikelwa laba abathatha izinto zikaSathane benikela ngemphefumulo yabo ayidedelele bona uSathane. Phakathi kwayo khona nemali yakho njengekholwa, phuma ethandweni lemali uzozenza lezi zinto. Ebusuku usekhasini, emini uyoshumayela, ayikho lento oyenzayo, phenduka. Tshelwa yimina ngayenza lento, ngiyitshela iqiniso, ngidesperate, ngaxabana noNkulunkulu egameni legambling. Asigembuli singamakholwa, asigembuli. Awudlali Hollywood, awushovi maphepha, awudlali idayisi. Asigembuli uma sesindisiwe. Udluleke kule voucher, ugcine manje sowenza ini? Sodlala idokfela. Asidlali istokfela singamakholwa, asike idokfeleni. Hoze ngwaza nelibanga imali estokfela kuthiwe nawe mfundisi bawukhona, nawe mfundisi kanjani estokfeleni? Phuma estokfeleni mawusindisiwe. Usungena uthando lwemali, uthi usuka ubukhava abantu ngoma singcwabisane bo clientele. If uphela u6 months ube broke ngoba ungenwe ile demoni, ubonje angathi ekhaya basafi, bangicasule ekhaya abafi kwabona. Uhlushwa yini bengafi ngoba fanele ngabe uyajabula? Yini ekuhluphayo?
Ingoba mawubheke bona ubona ipayout. Thando lwemali. Phumani makholwa. Ngeke uyezulwini ufaka abantu ko clientele ngoba uzobahalela. Uhalele mabafu uthenga imoto, uhalele mabafu uextend umuzi, uhalele mabafu ushada. Nalo mshada awuzukuma, ushada onegazi. Phumani babuzalwane kulezi zinto engikhuluma ngazo manje. Uhlale ngobuthanda. Uhlale ngobuthanda. Awuthathe sohlala abantu thina umfundisi wami akazikhulumi lezi zinto. Uzofa ngoba abazalwane banedimoni lokuthi into makuze bayenze fana ivele ngomuntu odumile, ivele ku TV, ivele ngomuntu odumile, ivele ku YouTube, ivele ngodumile, ivele ephephandabeni, ivele ngodumile. Uzofa ngoba uNkulunkulu uthandile njengoba kubeke ekwenze wayizwa lento engishoyo. Khipha abantu ko clientele khona uzoyeka ukubahalela. Ngoba abanye bagcina sebefa nje ungafuna ukubalekelela ubona ukuthi bevele ngifuna makafa bekade engasizakala yingoba wena usubalile ukuthi mayefa 251,000 esandleni ave ngizodlula abangani. Eminye yemizwe siyibona la emhlabeni igazi labantu abafakwe komasingcwabisane. Eminye abanye abantu abagwazwe ethaveni kwakuntshontsha ama-ID numbers abo. Kwatena abantu abadakwa ukuthi ningwazele yena. Ayikho into oyikholwayo ngoba uzoyenza lento engiyishoyo. Uma ungakhipha abantu ko clientele uvuma isono sokuthi ngakhava abantu ngoba ngithi ngihlabefa ngifuna ukuba ngonemali. Ukhululwe ube semgcino yezulwini ngegama lika Jesu. Phuma ngothandweni lemali uphume keleke khonza uNkulunkulu noma uphuwa umkhonza ukhululeke. Wena orich ke moyeni mawuphuwa enyameni kodwa unoJesu ngoba khona abarich emhlabeni abaphuwa ngokwesambulo chapter 3 verse 17 abasazoyisola. Ngayifisi imali. Cela uNkulunkulu akuphe inhliziyo yokwaneliswa. Phila impilo yokwaneliseka. Khonza uNkulunkulu ukhululekile. Ngameni kaJesu Kristu. Nkosi yomusa ngibusise. Thank you, Jesus. Amen.